Sawubona babukeli, ngingudut Revathi Ramaswamy wasezibhedlela i-Apollo eSecunderabad. Ake ngixoxe nawe ukuthi yini i-colposcopy. Lokho kusho ukubuka isibeletho noma umlomo wesibeletho. Kungani sidinga ukukwenza lokhu? Kuyingxenye yohlelo lokuhlola umdlavuza. Kwenziwa nini? Uma kukhona i-pap smear engavamile. I-pap smear, njengoba nonke nazi, iwuhlolo oluyisisekelo lokuhlola umdlavuza wesibeletho noma umlomo wesibeletho. Uma unephuma elimhlophe eliningi, uma unezilonda ezincane esibelethweni ezibizwa ngokuthi ama-erosions, uma iphumu elimhlophe lingelapheki ngemithi, khona-ke le ndlela ilungele lokho. Futhi kwenziwa kanjani? Kuyinqubo elula kakhulu lapho umlomo wesibeletho uhlolwa ngaphansi kwe-microscope. Sigcoba amakhemikhali athile alula esilondeni, sisitadishe, sithathe izingrezu ezimbalwa, mhlawumbe ezibizwa ngokuthi i-cervical biopsy, futhi uma kunenxeba, siliqandisa ngeqhwa ukuze isilonda saphola ngokuphelele. Kunezinye izinqubo ezingenziwa ngayo kusetshenziswa i-electrosurgery encane ebizwa ngokuthi i-LAP noma i-LETS. Kungani lezi zenzeka? Lezi zenzeka ukuze kulashwe isifo esingakabi umdlavuza, okusho ukuthi umdlavuza ongakabikho kodwa ongase uvele eminyakeni ezayo. Ngakho-ke lena yindlela enhle kakhulu yokwelapha izinkinga zesibeletho noma umlomo wesibeletho. Futhi uma umuntu ekhuluma nge-colposcopy, usuyazi ukuthi kuyini manje. Ngiyabonga, bangani.